I-interview laphana Sikweletu ayenze laphana kwiBhanyazi le-TV, ngiyithandile zonke iy'mpendulo zakhe, 10 out of 10, 100%. Kodwa ngiyabhilivela ukuthi ama-channel kaMaskandi angenza kangcono. Mina-ke angilutho-ke, umuntu nje ubona into yenzakalayo akhulume ngayo. Maybe if kungathiwa nami sengumuntu obhizi ngento ze-content serious ngendlela abantu abenza ngayo, maybe mhlawumbe into engikhuluma ngayo nami ngiyoyenza. Kuyomele lento siyiveze. Equality ekuMaskandi, equality ye-content egcwele kuMaskandi ayikho right. I-questioning ne-delivery uma kufuna lama-answer kuMaskandi is always one-sided. It's always about uKhuzani. Leto sike sayikhuza sibaningi ukuthi the way abantu abazibeka njengabantu aba-neutral, ukuthi bona kuMaskandi ba-neutral, abathatha iside, bazoveza izinto ey'thize kuMaskandi okuhle nezinto ey'trendayo ezenzeka-ke emagameni amaqhawe ney'ntokazi zakwethu. Kodwa kule interview imbuzo yakhe umfo kaBhanyazile Mbatha lapha, impela ubemgudla eyifuna le-answer le ade eyibheka uSikweletu. Kodwa washo ukuthi uSikweletu ayeke amnike lelo thuba lelo. OBhanyazile inkinga yabo bahlala kakhulu ko-TikTok, sebafida kakhulu osiqiniseko nabanye abantu abaningi bale abathanda emdletsheni. Indlela ababuza ngayo, babuza sakufuna into wrong. Ababuzeli ukuthi bafuna ukuthola i-answer ezosa umuntu phambili nento ezomkhulisa. Bahlala befuna i-controversy. Asikho-ke isidingo sokuthi ma-Blue Nation bathanda bedlamlenze ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kwenzeka into mhlawumbe kube khona efuna ukuphakamisela umoya. Simele ni-understand manje. Nazi ukuthi this is how i-game ingakhona. Vele uma sekufuneka something ezokwenzeka laKhuzani kuba kanje. Ninakusise manje if beninganotice. Every time uKhuzani i-trend sithanda ukuba ningi kuye. Every time uKhuzani esethanda ukuthi abe one up kwezinye izinto. Kuyake kube lesiphithiphithi sokucreate izinto ezobeka kabi uKhuzani ezofuna ukuthi zi-trend because they know ukuthi uma ngavela inkulumo ngoSikweletu or anyone osondele noKhuzani sekuzofocus kuloo nto leyo. Beyi-recyclisha loo nto leyo, kuye ngayo ko-TikTok, kuye ngayo ko-Facebook. Even sometimes soleze lize libhala loo nto leyo. Kodwa-ke sibonge iqiniso analo uSikweletu ukuthi-ke angangeni kwi-trap. Abaculi abaningi abahlulekayo ukuyivika loo nto leyo. Just nje ukuthi uphendule into oyiphendulayo, ungangeni kumapolitiki akaMaskandi wena wezinto oyizele uqede interview. Lena bengayona i-interview. Bebemgrila uSikweletu ukuthi aze alikhiphe igama ukuthi hayi le ndoda asisebenzanga kahle nayo, ingishodisela la. Uma kutholakala ukuthi cha kuningi okuhle uSikweletu akufundile, kuningi uSikweletu okuhle akutholile nakugenile, experience wise, information, knowledge and everything. Bathola abantu abaningi baba disappointed, including nalo insizwa kaBhanyazile TV. Angimazi nakangazi, but mina ngikhuluma ngento elapha online eku-YouTube wakhe. If yena mayibuza ukuthi mhlawumbe akanakile ukuthi mhlawumbe kwabanye abantu uyifika kanjani, okay, lapho-ke sa-understand. Kodwa the point is at the end of the day ubuza as i-opposition, akabuze as umuntu ofuna ukuthi uSikweletu azidayise. Into engihlele ngisho mina, buzani izinto ezizokhulisa umculo, buzani izinto ukuthi imaphi ama-adventure umculo afisa ukwenza, yiziphi izinto acabanga ukuthi usazozenza, uzosebenza nobani. What are the plans going forward throughout the year? Yini umculo izingafuna ukuzibona akulona? Imuphi umculo afisa ukusebenza naye if esazokhipha umsebenzi going forward? Into ezokwenza ibrain lomuntu lo ukuthi yena iye phambili. Why always ask about Khuzani? At ile ekuyidlamlenze. Always Khuzani this, Khuzani that. Ngabe uSikweletu akanayo yonke le mibuzo kuba sindala noKhuzani. Abantu baphila nomthandeni mihla lamalanga. Asanga sizwe interview ekhuluma ngoSikweletu, uSimonof
noMthandeni. Azange sizwe uDumahle ebuzwa indaba yakhe benomthandeni. Azange sizwe bonke ogadla bebuzwa ngoMthandeni. Azange sizwe o-Ali bebuzwa noMthandeni. NoJaiva hlezi beke bexabana bephinde bebuyelana noJaiva benomthandeni. Azange sizwe interview. But when it's come to Khuzani, again and again, always find the same question, same people, shintsha channel, kube nenye iphinde yenze the same thing. Loo nto le iyanyanyisa, iyacika ngempela, iyadina. Ngoba manje inhloso iyabonakala. Nomuntu engaphika, nomuntu ezathi akaboni. We can see through you. Siyabona nje through inonsense lenzakalayo ukuthi okay, yinto abafuna ukuyenza. Abafethu abapheze ukuthi befuna njalo ukuthi mabetheza beyokwakha emzini yabo betheze ngegama laKhuzani. Leyo nto leyo iyanyanyisa iyacika. Sekadini ukubona njalo uKhuzani efuna ukufaka ezintweni engangena kuzo. Khuzani focus empilweni yakhe, uyatrenda, uthola umfowabo imonto, emcimbini bamcela impinda. Kuhamba kahle. What's the problem? Kunomcimbi ozayo lapha nge-3 May lapha eMosmapita. I-Rick Ross Fest ezobe imnandi kakhulu, ethembisayo ukuthi izoba kahle. So nje into enjalo ezimaBlue Nation ningayithatheli enhlizweni, kodwa siyabona ukuthi amasimba beza nawo abantu kanjani. You can see i-bullshit iseza lapha ukuthi la ikaka straight la. And thina uThuvu sibiza ukusho ukuthi uThuvu. Ayisilokhu sokusimbambatha kusikhuluma lokhu sithi hayi ngathi yabona nje. Hayi sawuthini kodwa ke asibambeni lapha. Abantu beqhubeka bestreaming bedlela umsebenzi kaKhuzani nabo bonke abaculi abafisa ukubaphakamisa phambili ikho kubalekile. Izinto ezinjalo siyibhekile nisayibona, siyazama ukuthi sizi-avoid, kodwa si-avoide ngoba bayamgwexa uKhuzani, bahlezi befuna into ngayo, kodwa akunankinga. Lokho sizokuveza simtshele ukuthi hayi nabo sebeqalile sebefuna ukwenza something insakahle.